Sibingelela sinamukele kuMaskandi magazine nibingelela unjabulo wami Khwanazi. Ngimi lapha nosisi uzi Nxumalo. Sisi sekubingelela. Kunjani? Yaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Yazi ngijabula kakhulu ukubona namhlanje. But since nashuthi uMaskandi unengoma wayikhipha noSmilofu engicabanga ukuthi ku 11 million views nje manje ku YouTube. Le ngoma leyana ngicabanga ukuthi after yenze yona iCrowd yaMaskandi yakujabula kakhulu. Ikuphatha kanjani noma? Yabo uMaskandi mina angifuni uqamba amanga nganguthatha kancane. I don't want to lie to you because I just always had this thing yokuthi it's fixated in one demographic, like which is one province. But you'd actually be quite surprised with more performing Limpopo, they still respond to Maskandi. So that for me was definitely a surprise and definitely kuningi sikulethayo. Sengaphinda sikubone ukwenye ingoma kaMaskandi if ayikabikho. Kuyimanje senze studio camp manje. Ngiphethe unto encane. Yeah, unto encane ngimkhumbulayo manje kodwa abaningi nje abantu besinabo. Okay. Yeah. Sibuyele kuwe Nxumalo. There was a video I once saw upostile imitator I think it was Babe Sudum. When njengamanje I think you've reached the low level of superstardom or even far beyond. How do you feel since usukuleo ndawo leyo now as an artist? One thing about me, I will always go back to her and be like, "Sasmela senze njani manje?" You know, because she's always going to be the pinnacle for me because ngangikhula ngibukela kena kakhulu. So crazy. So I think she'll always be the teacher. And how do I feel? I feel like definitely. Okay. There was I think it was Metro FM Awards and I think you got about 7 nominations but then 0 awards. Uma kuphela wena inhliziyo mina njani? Umbonile uthi if wena usho njalo mina njani? Angiphuki. Kunini kala lenteyo. But otherwise wena in general in terms of your mental health in the game, how are you Maskuma? Right now I'm feeling very motivated. I don't want to lie, especially because we've been doing international shows a lot. So nami ngiyafisa ukuthi ngathi ngathini nje ngakhulela khona. You understand? I'm not saying ukuthi I'm done here, but I think I've pretty much done my job here. So I'm feeling very motivated. Album yami iphumile, my EP is out. My second biggest country is Nigeria and UK. So I'm definitely looking forward to that. We're doing a lot. Ku imagine like Spotify, Billboard basifakile New York. Nje phesheya siyalwa kakhulu. No, seba kakhulu sisuzi Nxumalo. Ngicela sithi shout out Maskandi magazine. Shout out Maskandi magazine. My name is Nxumalo. Siyabonga. Sinibingelela sinamukele kuMaskandi online magazine nibingelela unjabulo wami Khwanazi. Ngimi lapha noXola. Umphathi Style Entertainment futhi sekubingelela. Yophuthi umtela kunjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila kakhulu mfowethu. Mfowethu silana sibizwe iApple Music. Mhlawumbe ungawusichazela ukuthi size ngakho namhlanje kuyini kwenzakala. Bafuthu ngibingelela nje igama lami ngoXola niwashabalala eMnambithi. Futhi ngibonga ukufika kwakho futhi nokuhonorisha iApple MySpace. Show futhi into esizelela ukukhula komuntu which is namhlanje yimi nokhulayo ngenxa yokuthi usound esingushaya awusafani nabantu abaningi. Yabo akusafani noproducer nje cha. Mawuzo wa music uzokwenza so iPolice bizela ukuthi izosizwisa that texture your music weKenesis chapter 1 ukuthi usukhule kangakanani ususebenzisa so khona ukusilalela ngento ekuthiwa spatial sound. Yabona bayibinye bayibiza ngabo Dolby le nto ekubeka emathubeni kakhulu ukuthi ingoma zakho zisetshenziswe phesheya ko bani yini lento le ama movie lawa phesheya sengayithola ukuthi uthola iGenesis idlala khona kaStallion ukuthi kanjani. This is because i-production kaStallion ayisafani ayisekho kahle athi South Africa kuphela, it's now abroad now. Yes. Yeah. Mfowethu maningi kakhulu ama genre umculo nje uwodwa. Yini ekwenzewa ukuthi kule recent album yakho iGenesis chapter 1 u decide ukushiftela ngapha esayidini la kuMaskandi? Uphut mawuzo ilalesisa kahle angizange ngishift. Into vele besiphila nayo. Into engiyenzile mina ukuba creative. Mina ngo producer kakhulu 90% of umsebenzi wami is Afropop.
So now kuleyo Afropop azange ngimove kuyo, but ngenza Afropop ngase ngibona ukuthi I can't feature uLwa, ngeke ngikhona uku feature issue uba iyoSiyantuli because into eyodwa leyo. Ngathi angihambi ngiyofuna abanye abantu abashaya ushuni kwezinye indawo kodwa futhi ngingabalethi ukuthi bazocula lo ushuni la kimi. Akube something ngentsha ngicreator mina la kube Afropop bese ngilanda abantu abangekho ku Afropop bazongiculela Afropop base bayishaya ke Afropop yavela ke nje ubivelile. Beautiful project yami beautiful kakhulu kabi yami, it's something eyoba khona na even 20 years. Yeah. But i-selection yama artists osebenze nawo from Maskandi ngicabanga ukuthi abantu aba musical kakhulu mangizobala uDuma kahle babuthokozani la ngoGatsheni khona nomfo wamsezane mhlambe i-choice mawukhetha lawo baculi labo yini obuyibheka kakhulu ukuthi ngayisiza project yakho? Bengibheka inkulumo kumuntu. Bheka nje inkulumo umuntu zange ngibheke ukuthi utrend abantu namhla utrend abantu ayisebenzi leyo nto. Ngakusebenzela manje akushaya futhi masihamba isikhathi. So mina ke azange ngifuna ukubalada, ngizange ngifuna ukudirect ku TikTok ukuthi ngenze ini, you know. So ngivela ngicama uDuma kahle ipeni lakhe is unmatched bro. Umfo wamsezane meshaya le ibongo zakho is unmatched. So bonke labo abantu ngibathathile abantu aba musical, not abanentengo yokutrenda nje kuphela. Angiyenzi leyo nto, angifeature umuntu ngenxa yokutrenda, ngifeature umuntu ngenxa yepeni na ukuthi ukhuluma ngani. Baningi angeke ngize ngisebenze nabo forever futhi. Ngiya understand angiyeni target market yomculo wabo ukuthi babheda ababheda ayikho into ebheda emhlabeni wena ongasi target market yakhona. So right abantu bazokuthi futhi ngabe manje ufeature for what? Uzothini futhi mase ngifeature shit? That matters kimi njengomuntu othanda umculo, that's why sila nje manje yabo kakhulu mfowethu. Mhlawumbe mawuthi khona into eyodwa that stands out from ukusebenza nama artists amaskandi iyipi from masihlukanisa from ama artists ojwayele ukusebenza nabo amanye ama genres? Futhi angizwa ngombuza ngithi yini mhlambe ikhona into ehlukile oyibonile mawusebenza nama artists amaskandi ehlukile kunama artists ojwayele ukusebenza nabo from lama genre amanye? But into engibonile kakhulu I think into esifidwa yona ukuthi abantu bamaskandi abazwana. Ayikho leyo nto leyo. Yabo just ungenge nami nginabe kakhulu but ayikho nanokuthi abantu bayahlonipha dog bakunikeza inhlonipho yakho. Ngimncane ngingaka mengifonela uMambuselaphi uyabonga, mangifonela uMambonakele uyabonga, mangifonela uBabuthozani la uyabonga. Everything nje ngiyenzile inhlonipho yabo enginikele lo logunye ukuthi I know labantu laba kuyasebenzeka nelandelayo bazobe bekhona futhi. Yazi mfowethu yazi noma singayithinta nde kunengoma lapha uyenzile noBabuthozani la ibifeatureisha no Bhekumuzi/uMandla Duna noSiyantuli. Ngeke ngabona kube khona mhlawumbe ukuyale ukuphikisana ngayo ukuthi kuza kanjani usebenza kanje nobani. Mhlawumbe mangathi uyasichazela lapho ngathi kwenzakala njengamanje kuyo. Noma ngeke ngize ngande kakhulu Nkabi ngokukhuluma ngaleyo nto ngoba umuntu ovuse leyo nto akekho musical genius, akasi genius ngokumculo umuntu ade ekhuluma leyo nto. Akazi ngimuzwe bala ngokuthi igama laba bakhe siyalibulala. Bulala kanjani ngoma ikhona? Baba kunyukelwa ama monthly listeners wena uselibulala igama laba ngani? Ngoba ungazange uthole lutho. The reason why ungazange uthole lutho is because you don't own music gaba bakho. Simple. Angeke nami ngize ngimpress wonke umuntu emhlabeni angifuni futhi. Hayi ngifunda ukuze kuthiwe mawungakho impress mawunguthi uthanda music wami uyasuka kuhambelana labo bafunayo ungafuna ukungichaza ukuthi mina ngenzeni esikwenze lokho. So angifuni nje ukuze ngimpress abantu abaningi. Ingoma leya ikhona iyatholakala i-right kakhulu. Reason why sadambisa nokuyiphusha kwakuyilezo zinto lezo because ezinye izinto zenza ngenhliziyo emhlophe. Ngadideka kusise sethi angaze ngireach out kuyi kodwa usethi uyafona uxola. Doesn't make sense. Okay, bakhuluma na ngale mali athi why babethenjiswe zona okuthi into le eshiwo abantu aba-own umusic kababakhe bathi bafuna imali engaka. Mina ngathi no vele ngoba kimi kwakuwukuthi ngiyasiza due to kwavela isithombe sakhona lapha ekhaya ulosisi lo ngidide kabi lo ebiza ngokuthi uyindlondo yawaluthula. But isithombe savela lapha sasinotshani phansi. Indlondlo isakwazi nokuthatha isike nje dog. Indlondlo njani le? No dog yaphetha but simple dog. Umuntu ubaba bowasayina dog. Thina si creative. Siyakwazi ubabakho we can never take it away ukuthi uyi legend uyi ghost. Lokho akwenzile kuseyi playlist yabanye abantu namanje. Yabona ngeke uze kuyeka futhi.
So now thina njengabantu abasha ukuthi mina ngangifisa ukubona ubhuti lo wayezivezile isithombe akazi neswashiya emhlabeni wayeveza isithombe sawo ukuthi ngasewashiya emhlabeni kanjalo uyena wazivezile but ngangenayo mina imali engizoyikhipha ngithi ngiyaphisana naku ngosihambe ngimthanda babheka mos no angithathe lokho akusebenzayo kubenzela imali khona lapha ekhaya but mabe choose ukuyidla leyo mali it's up to them I don't know mase sithola ukuthi hayi aba own no music kodwa abasegalo bathi letha no 5,000 for them to be able to letha no 5,000 for them to be able to get that ngathi mina okay akunankinga so sayenza ama clearance aba own music so they can't say anything and futhi umuntu methe music utshontshiwe abawukhiphe phela music unento ekuthiwa copyright mawutshontshiwe music niyakhona ukuthi niyo report ukhishwe online. Ngicabanga ukuthi mfowethu ingoma mayiphume eqayeni wawuthe bazothola ama royalties kuye wena awuzubenefita lutho ngayo. Singasho mhlawumbe ukuthi inkinga yaqala lapha ekuthenini mhlawumbe abanye abantu they are still not educated enough about ukuthi ama royalties asebenza kanjani. Umuntu awumnikeza imali manje bese uphuma kuye but then nanoma ungayitholanga manje ingoma mayisithola ama streams you might get something from Dongo. Yiko lokho bavokhuluma ngampela ukuthi education is not for everyone. Yabo. But angicabanga ukuthi manje njengeba kwakhuluma le nkulumo wasehla usisi. Kakhulu ke ufobhudu wakho uthi zangena. Wasehla wathi blame ubhudu wakho uthi uthatha imali azange ayithathe uMandla Ndulo is not even namanje akakhokhela for leya feature. Akakho wonke umuntu uzokhokhela for feature but uMandla Ndulo namanje akakayithola imali leya feature le. So yi education la ukuthi kufanele ungene lapho understand ukuthi yini ama royalties imali yomculo ngena kanjani. Which is ngeke ngisakwenza lokho dog. Angeke uthatha imali yami ngine ingane zami. That's it. Lokho engangikwenzela kona uzozobona ukuthi ngoba usezoyikhiphe inline. Mina ayikho into engibenefita ngendlela engekho right or futhi njoba ngenze le sample hayi ukuthi uBhekumuzi ka benefit. Angisangena ukuthi imali yaBhekumuzi yapi because ngangizoyikhipha mina because ngiyazi vele ukuthi music babe nga own very from the start. Okay. Own wayigalo dog. So ngokwami ukuthi mangizokhipha mina mayifike yamali bese ngithi bufuthe kufika imali engaka akenithi nayi nginika yona mina fika 100,000 now 50k kanje babu Bhekumuzi babu Thozane Sminoff naku bani naku but ngena lapha yazositshela ukuthi sijoin music wabakho but akawu report online. You need to report it dog. No, ngizwala ngicabanga ukuthi mfethu into ebaluleke kakhulu esizinga namhlanje highlightile kimi which is something I'm very interested in is taking uMaskandi from where it is to a global stage. Singasho ukuthi uStallion mhlambe is paving a new path and mayisefile futhi kuleyo ndlela leyo it's going to be easier for amanye artists. So how difficult is it ukuthi wena ube umuntu oqala who's trying to pave lo ndlela lokuthi umculo is getting abroad is being translated into French and many more other different languages kulula okunzima ngana for amanye artists ukuthi yenze lo nto leyo because uMaskandi we can see ukuthi it's growing ngendlela ukhula ngayo njengamanje. Yeah, because but I don't want to be classified as Maskandi. Okay, I don't want to do that. Okay. Ufuna nje ukuthi Maskandi nawe uyaphelela nami ngiyaphelela akungendawo ukuthi uMaskandi nana ufuna ukuthi nje uStallion wenze lokho for umculo. It doesn't mean ukuthi kufanele kube uMaskandi and angenzanga lutho for uMaskandi mina angifuni nokwenza something for uMaskandi. Nje kufanele kube ukuthi uStallion wenze lokho for umculo naba sebeyakhona ukwenza ingoma zikhona zinkulu but abantu babona ukuthi ingoma yakhe inkulu mara why ungenamali so it's because you don't know how these things go. You can go noma wathi uyakutrenda iphi ingoma la leyo ngoma etrendayo bangakhona yini ukuthi nominate for ama Grammy. No, because it's the production is not it. It's here. A car but you can go abroad, you can do that. So it's going to be easy for other people because kiyenzeka. They can say it works kiyenzeka. And I wish people can understand ukuthi no, don't look at the numbers. Don't let TikTok tell you what to do. Manje ama artist not say khani ngoma ifaka TikTok mayingahambanga ivideo yaleyo ngoma ngiyakhala ngapha sikhala ngestorage. Oh yeah. So lento le makuthi ufaka ingoma yakho ku TikTok mabe ngayenza ama video ngayingoma yakho seyabheda. Ingoma yakho ayibhedi bro. It's because you want TikTok to approve your stuff which is not even right. That's wrong. You need to do
you yenza wena. In number lezi zami, they are original numbers from original people. Sure. How many people can you say it's original number? No number shop at Dog 7 sponsors. Yeah, it's like that. I'm not gonna say anything though. Sure. But iphumile ingoma iresista khona Tony Diamond khona MT o Slim Eco abantu bayithola kuphi? Khona kuma digital platforms wonke resista. Yeah, that's also another remix from Uputom Dala, who's expanded when we spoke to her. We spoke to him the other day. Sure. I was like, you guys are really keeping this alive. We can, but abantu bayamanika bashaya isikhathi dog sokucabanga sokwazi and futhi enye into futhi nje sengivala nami ngaseze ukwanda kakhulu. Sure. I want to give people this thing dog in life. Mfethu yenza okwenzayo nika abona nje ungalale nje umuntu ozothi yeka lokho okwenzayo okukusizayo phakelekini athi yeke lokho uyokwenza lokho okufuna uyi ayi ngakwenzi lokho nika ngoba uzofika mawusufeyile lapha uzokuhleka yena futhi lo muntu lathi yakhona ufika ufeyile uzokuhleka yenza lokho okuphakela kini. You need, if ever lost, but if this blog gave you ukuthi uthenge ithes Sure. ngakuyeki lokho ngoba sethi umunye yeke lihambo wenza nje umculo online wenze nje uzothi masuhluleka lapha bese ayakuhleka yena lo muntu lokho. So yenza lokhu wena okufunayo lokho ukusizayo mawulala udlile ngalento stick to it, make sure ushaya kakhulu. Siyabonga. No siyabonga. Ngicela sithi nje Maskandi Magazine. Shout out to Maskandi Magazine for coming up uzo support uStallion with Genesis chapter 1 yabo ngakho ushwele. Yeah.